It's the golden hour. Yakulela endlini enhle kangaka ngifika nabantu abahle kangaka ngicela nje ukusuma nokuxolisa idlale itraffic bafowethu mawusuka eThekwini kunengozi lebikhona lencane ngicela ngiyilibala ngixolisa kakhulu ngiyixolisa kubaphathi bonke ngokwehlala ngehlela ngezansi nje ngiyaqala ukuthi libe ihlathi kanje entweni enkulu kangaka noma benginga ulungele ukuxoxa kodwa nginayo into engayisho ayikho into edlula ukuthi ngibonge ukuthi nathi ngakithi sesisaba abantu kangakaze ngicabange ukuthi nathi siyoke sibe nemicimbi ehalelwa ezinye izizwe sifise ngathi zingaba khona ngoba I'm sure uFirst Stephen Maskandi manje lo mbando yahalela ukuthi abe yingxenye and akusangene ikalula so kufuneka ukuthi uqale uqoqe nabantu abathile ukwazi mawukwazi bawungakwazanga uzosala nathi yafisa ukuthi ifike lo nto ukuthi abaphathi babakwazise ngempela nathi kade sasikwaza ngalokho kahle hle ukuqhuzela inkani enhle kodwa enokuthi mina kwami ukucoba bafethu kuzohluka kancane mina ngiyumfana omuhle enhlizweni kodwa onenkani othi mayifuna into yakhe okholwa ukuthi into makweyakhe ngisuke ngizoyifuna into mangikholwa ukuthi yami ubaba wami ongizalayo before ashone wathi yabona mfana mawukholwa ukuthi into yakho ungalaleli umuntu ilwa uze uyithole leyo nto kodwa qale wenza isiqiniseko sokuba neshoyo ukuthi eyakho yingakho ke sobahombe sizithola mhlawumbe sikhuluma kanje nathi nabantu abakhulu kangaka sasebenzisa inkani nginethemba lokuthi nawe mawungaba nje inkani okufunayo ngisho ngabe kuthiwa kusewona ohlangene nomculo kodwa maye washo ushunwe enkani okukilina hayi ozokwenza ukuthi umuntu onakala umoya uyabuthi ngizobonga kakhulu kubhuti omdala umkhongo nethimba lakhe ngokukholelwa kuthina abaculi base South Coast thina isikhathi esiningi sibukelwe phansi kakhulu lapho sinekhona elixaka abantu abangabukelwa phansi obe makuthiwa ziyaqhathwa kuthiwa amabhenanyana nothukela asikaza lingonye record elithi thake sasala kodwa futhi makuvezwa abantu okuyibona bobukeka njengabantu abakhala ngaphansi ithina le ngangivele ngibona ukuthi indlela yokunyuka akukona ukuthi siyothi nina niyasidlula indlela yokunyuka ukuthi thina siphinde sakhumuzi nathi wethu namhlanje sine World Cup yethu mina ngiyayishaza ngibekela abafuni oza kwethu ngokweyikhundla bangakithi bafowethu ngiyanxusa inina musana ukuzithela ngabandayo sisempini la into emhlungu ngomculo umfukazalwe akhule afa
ayikho into ebuhlungu njengokuthi ngithi mangathiwa ngiyadlula namhlanje kube ukuthi nje sokuphelile ngoba kuphe ubukhona wena unekhona walimali ukuyitshela asilweni bafethu uma ukhona la uyivukani ngiyaqhisa mfethu ngiyakubona ngiyaqhisa umhlathi okay so ngisaphinda ngiyacela kubafowethu abafikayo emculweni kakhulu nami ngoba ikusasa lethu lisalele kubona ngiyababona labasebe right yingakho ngimcela umfowethu ukhwela akazi ukukholeka ngifuna ukumbona ngimtshele emehlweni kwela vumelana abantwana bezithini ningajajuliswa ukuthi khona thina la sijabulisa abantu sizohamba thina basingahambanga sonke akhalo bahupha basha nakhe okhuzana basha nakho othwasale khansela basha nakho lemhlophe abasha nakhe ocwale lebhaca nakhe abaqobi abasha indlela yokubakha la yikhenye bafowethu eyokuthi banikwa amathuba kanje kancane nani bacula basafika msana ukuyitshela uma kuthiwa kunomcimbi hamba uthola inamba ubone ukuthi ubani obhizinali yonto umbangela isicefe aza akufaka endlini kodwa ngakusasa mesokubuka ivideo mhlawumbe omunye abantu okuzothiwa woza uzonika upetrol sonke sasebenzisa inkani enye into bacula babithi msana ukuhambisa imali phambili akuqala ubonakala ukuthi into uyakwazi ukuyenza sinenkinga yama artists asemasha ayitshelayo omunye uyazazi ukuthi uyivukana uyafika ufuna ukufika ngo8 asadlalike thina lapho sibhizi ngempela sesifuna ukungena usehamba isithuka ngakusasa ethi okhwela ababafuni abantu ukhwela kasifuni ukhwela sekambona kahle ukhwela nje mina ukhwela akakwazi akanandaba nawe ukhwela belinde ukuthi wena wenzenjani uziveze khona bezothi basebexoxa sebebuka ama video babona ukuthi kuthiwa siyamdinga lo ngoye ngize baphathi bomcimbi sicela lesikhokhele maye khona amathuba emali siyayicela angithanda ukuperforma ka15 emcimbini lokuthiwa ngiyaziveza mangibheda ngixoshwe mangiye right akwenza ukulungiswa kwela sakwena nawe shaqo yazi ukuthi wena mangibe nawo kahle futhi ayikho personal ngeke wena uzungixoshe ngowakwena ngizokhulumela la ezingane zakithi ngoba zijike zisizona abanye bethu bayadinga bathi siyabavimba emcimbini emkhulu yabo nje la ongezungena abafuzo bona uzothi ivinjwe uba ubebonile ucashwe ngayo lapha ngazi lutho angenzanga lutho yabona so please ngiyacela bahleli bemcimbi yethu yangapha eSouth Coast sinike no petrol ukuze ekhaya makhethu kuphilo uNkulunkulu wathi asiphile ngalento uma usungibonile phela ukuthi into ngiyakwazi ukuyenza nyakaza nawe ngizame nginika amandla ungangenzi imphelelwa amandla entweni ekumina ngize ngizibone ngathi ngiyabheda kanti wena wazi kahle ukuthi angibhedi abantu abaningi babulawa nayo leyo nto ukuthi hayi nje mina vele ngathi angibona kanti mhlawumbe uyabonakala into lesikhathi akasingafiki kodwa ngcono ngoba niyezwa ngiyaqhuquzela bahleli bomcimbi wethu bakuvela nje amathuba emali ningasikhohlwa ngiyaza kumnandi lokusho kodwa ke mina ngoba angichemile isesente ngizokhulumela wonke umuntu yabonga abafowethu ngibonga kakhulu ngibonga nethuba enginikiwe ayiqali ke la kusho ukuthi ngempela sengisebenzile ngiyazincoma nami ukuthi sengisebenzile ngoba kuyaqala ngayo emlandweni ukuthi ngizithole nginikwa i-golden hour kusho ukuthi impela hayiba ukhona futhi ngibonga nje lokuzehlisa kwami ngoba benginokuhlonipha ngitshela ukuthi hayi mhlambe kusho ukuthi mawuzehlisa uzonyuswa nawe yenza into yakho ngokukhulu ukuhlonipha uzobona uzonako yabonga kakhulu bafowethu ngiyacela ukuthi abafowethu bathenga amathikithi
noma isikhathi sisincane kodwa ke asakhona satholakala nabaculi ngiyabanxusa bagcina isikhathi bafowethu ngoba esangweni kugcina sokunesiminyaminya kanti mawube 8 ushawa umoya engazi ukuthi nje izingane zakwethu ngoba abanye last time nje abanye bagcina sebethetha sebelwa kodwa wabona ukuthi ngokomthetho ufike ngababambe ngoba nabo isikhathi abanjani abasigcinanga ithangile ukise nje leyo nto bafowethu kodwa nje bafowethu ngiyajabula ukuthi namhlanje kulonyaka umcimbi owami imini umission uyathanda noma uthandi ngizobe nje ngimhlupha hayi ngento eziningi ngengoma futhi ke mina abazalwane ungayinaka kakhulu language yami eyokubhinca kodwa inhliziyo yami yona imhlophe lokwangampela yindoda ephilayo ethanda abafowethu ethanda wonke umuntu mina ngithanda nemali ongenamali ngithanda umubi ngithanda omuhle ngithanda wonke umuntu nathi ngakithi ngithi nawe South Coast umncinyane nisibizeleke nama visitor ngale komfulu uthukela azobona ukuthi sesiyashaya phela sibasaba